uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela futhi ngibingelele ogogo, ngibingelele omama, ngibingelele intombi, ngibingelele insizwa, ngibingelele oSunday school abancane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu osigcinile saze sangena unyakeni omusha, saze sakwazi futhi ukuphinde sihlangane. Kube kuhlungu nokho-ke ukuthi asikwazanga ukuhlangana ngonyaka odlule noma last Sunday ngoba sine restriction. Kodwa ke noma kunjalo sibonga ithuba lokuthi siphinde sihlangane futhi. Nginifisela ke unyaka omuhle onesibusiso, onentokozo, isibusiso sigcwale umndeni wonke. Ngizocela ke sibheke incwadi kaEzra, isahluko 7, Ezra chapter 7. Noma kungesilungu noma kungesizulu kodwa kubhalwe kwathiwa Ezra, kuyindlela efanayo ukuthi nje ngesizulu kubhalwe kwaqalwa ngo-U ekugcineni u-Ezra. Ezra chapter 7, siqale ukufunda noma sizofunda nje uverse 9 no-10 kuphela. Sizofunda uverse 9 no-10 kuphela. Uma sesiqedile ukufunda sizocela umama uMtolo ukuthi asikhulekele izwi, kodwa singakaqhubeki ngithanda ukuxoxisela umama
uManene uthena akakwazi ukufika namhlanje, ngiyakwazi ukufika. Ngiphinde ngixolisele futhi ubaba uHlelele naye uthe bazosuka eKZN namhlanje, ngakho abakwazi ukufika, bazofika ntambama la eGoli ngokuvuma kwenkosi. Ngakho-ke ningamangali uma ningababoni. Ngangike ngaveza-ke ngonyaka odlule ukuthi abanye sengiyazi ukuthi uma kuyisikhathi somkhosi ababikho enkonzweni, kodwa-ke abadlulisanga-ke noma ababikanga, kodwa ngiyazi ukuthi leso sizathu. Okunye ngangike ngaveza ukuthi uba umpostoli ngokuvuma kwenkosi uzofika la ngomhla ka-17 ethembisa, ngomhla ka-18 kuFebruwari abe la. Ngeshwa-ke akusazokwenzeka. Umama kade bamemile noma umndeni ukade bamemile, umuvele kwenye indawo kwase kuyahlehliswa lokho. Kodwa umhla ka-13 no-14 anithi ku-April usamile, ngoba uzobe efike ebrantshini ngaleso sikhathi. Ubevele eze ebrantshini enzele imvuselelo, kusho ukuthi uzobe ekhona ngokuvuma kwenkosi eDH Hall. Sikhuleke-ke ukuthi kungabikho into ezovimba ukufika kwakhe ngaleso sikhathi. Othanda ukumema beqale emema nje, ngoba ihholo ngikholwa ukuthi likhulu. Angiboni ukuthi sizoba nenkinga. Nami nje ngiyacabanga ukuthi ngizofaka nabo WhatsApp mase kusondela isikhathi. Ngibona ukuthi sizokwazi ukuthi lelo hholo lisimumathe sonke. Ake bekuyilokho-ke ngicela-ke sifundeke. Ngokuba ngolokuqala lwenyanga yokuqala waqala ukukhuphuka eBhabheli. Ngolokuqala lwenyanga yesihlanu wafika eJerusalem ngokwesandla esihle sikaNkulunkulu wakhe esasiphezu kwakhe. Verse 10. Ngokuba uEzra wayebhekise inhliziyo yakhe ukufuna imithetho kaJehova, nokwenza nokufundisa izimiso nezahlulelo kwa-Israyeli. Cela umama akhuleke. Baba wethu omncane nasemnyameni inkosi umhlophe abheke Baba wethu onamandla lungisa leyo nhliziyo ozileya. Baba wethu omncane singakhona ukuphambili inkosi ekushoni kwezwi lakho, senze inkosi njengokusho kombhalo. Baba wethu onamandla siyabonga ukhuluma ngaleyo nkosi, usikhule ngalo, dlale ngalo nasekuseni nje uNkulunkulu wethu sithembe lona egameni nasegazini likaJesu Kristu inkosi. La sifunde khona-ke sithola isigameko esenzeke ngosuku lokuqala ngenyanga yokuqala, okuwukuthi kwenzeke ngomhla ka-1 January. Kuthe nje makuqala, angazi noma uEzra wayene-New Year's resolution, mhlambe wayihlela lento ukuthi okay, makuqala nje unyaka kufanele ngisuke, ngoba siyakhumbula ukuthi kakhulu uJeremiya waprofeta ukuthi ekuthunjweni kwabo kuzoba iminyaka ewu-70. Angazi noma kwakunyaka ka-70 lowo owaqaphela ngakho ukuthi
makasuke eBhabheli lapho ababethunjelwe khona, asuke endaweni yokuthunjwa. Manje ke uEzra lo uyinzalo kaAroni, inzalo kaLevi, inzalo yalabo bantu okwakhethwa kubona noma okwakwenzeka ukuthi abapristi babe kubo benze futhi umsebenzi wobulevi noma wamalevi. Noma kunjalo ekuleyo nzalo, kodwa naye wazithola eseBhabheli, wazithola naye ethunjiwe. Kanjalo nabo oDaniel bazithola bengabantwana bakaNkulunkulu bekhonza uNkulunkulu kodwa sebethunjiwe. Ngike ngaveza ekuqaleni ukuthi kunabantu abafa ngenxa ukuthi nje uAkhani onile phambi kaNkulunkulu ebe esebandleni likaNkulunkulu. Nabo labo Ezra, ngazi uEzra ukuthi wayengakanani ngaleso sikhathi, kodwa kuyacaca ukuthi bathunjwa nje oDaniel bebeseyizinsizwa nabanye abebekhonza uNkulunkulu kungesibo bodwa bazithola nabo bethunjiwe, kodwa besebandleni kaNkulunkulu bekhonza uNkulunkulu. Ngoba uIsrael noma uJuda noBenjamini, uBenjamini ke kaningi ubalwa kanye noJuda, babonile bemshiyile uNkulunkulu. Kusho ukuthi umuntu ukuthi uzalwa ubani akumsizi, ukuthi ungoluphi uhlanga akumsizi, ukuthi usentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa akumsizi ukuthi angathunjwa. Ukuthunjwa kuzobangwa ukuthi umuntu esukile kuNkulunkulu, hayi ukuthi esukile entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, hayi ukuthi eshile enkonzweni, esenkonzweni phakathi edumisa, eshumayela, esenza yonke imisebenzi. Ngoba ngiyacabanga ukuthi amaLevi akawuyekanga umsebenzi wabo, kodwa nokho ayemshiyile uNkulunkulu. Nabanye ababengabaprofeti baze baba ngabaprofeti bamanga, beprofetha bethi benza umsebenzi kaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu bamshiyile, bengasekho la kukhona khona uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu wayezimisele eJerusalem ukuthi kube indawo la ekhonzwa khona. Kanjalo ke eJerusalem lakhe wabakhipha baqhela baya endaweni yesitha, okuwukuthi nathi siyazi ukuthi sineJerusalem elisha, kodwa ngeke sihlale kulelo Jerusalem uma simshiyile uNkulunkulu. Akukhetha umuntu ukuthi uyakhonza noma akakhonzi, akukhetha umuntu ukuthi uyakhuleka noma akakhuleki, akukhetha ukuthi umuntu wenzani noma uNkulunkulu noma umuntu sethi uyamfuna uNkulunkulu. Kuya ngokuthi umfuna ngale ndlela yini uNkulunkulu afuna ukuthi wena umfune ngayo. Sithola ke ngosuku lokuqala lwenyanga yonyaka noma usuku lokuqala lwenyanga yokuqala lonyaka ngoJanuwari, ethatha lesi sinqumo, not ukuthi usithathile kuphela kodwa wakwenza lokho. Baningi abanye bethatha isinqumo ngosuku lokuqala makuqala unyaka ukuthi ngizokwenza lokhu nalokhu nalokhu, kodwa bangakwenzi. uEzra uthathe isinqumo, wayeseyakwenza lokho, ukuthi asuke eBhabheli, asuke endaweni yokuthunjwa, aye eJerusalem, aye lapho uNkulunkulu ebizele khona abantwana bakhe. Kusukela kuAbrahama babebizelwe ezweni lesethembiso, nanamhlanje uNkulunkulu usasibizele ezweni lesethembiso. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi wena noma mina umuntu uthunjiwe. Ithi Inkosi uJesu encwadini kaJohane isahluko 8 verse 34,
uma umuntu enza isono uyisigqila sesono, thina asisathunjwa physically, kodwa umuntu kuyenzeka athunjwe ngokuba abesesonweni. Lokho kube ukuthi lo muntu uthunjiwe useyisigqila sesono. Inkosi uJesu uma ubheka kuJohane isahluko 15 verse 4 ifuna ukuthi masihlale kuyo, naku verse 7 uma sihlala kuyo namazwi ayo ehlala kithi socela noma yini esiyithandayo izosenzela. Okuwukuthi inkosi uJesu ifuna ukuthi masihlale kuyo. Ngesikhathi beseBhabheli bebengekho eJerusalem, bebengekho endaweni la inkosi ibabizele khona. Lokho ngikholwa ukuthi uEzra kwakumhluba. Mayithi ke inkosi masihlale kuyo, ithi masihlale ezwini layo, ngoba inkosi ingulizwi. Uma ufunda uJohane 1 verse 1 uma uqala lapho uqhubeka uzothola inkosi uJesu ingulizwi. Masihlale ezwini. Kusho ukuthi umuntu osukayo ezwini noma osukile ezwini, lo muntu lowo uthunjiwe. Inkosi noma ubaba uNkulunkulu mayekhuluma uJoshua 1 noJoshua uthi amazwi alesi siprofeti makangasuki emlonyeni wakho, ngoba mayisuka kusho ukuthi kuzobe sekusuke uNkulunkulu emlonyeni wakhe, kuzobe sekusuke uNkulunkulu empilweni yakhe, ngoba kusuke izwi likaNkulunkulu. Njengoba esho kuJohn 6 ngaba nguthi verse 67 noma verse 63, don't verse 67, uPetru ukuthi singasuka siyephi uma sisuka kuwe, ngoba onke amazwi okuphila okuphakade akuwe. So uma usezwini likaNkulunkulu ukuNkulunkulu and uzohamba ngalo, ngoba ukulo ukuye uNkulunkulu yena ozobe esiyakudirect. Kodwa beyimhlupha lento Ezra ukuthi noma ngizibiza ngumntwana kaNkulunkulu noma ngikhuleka kodwa angikho endaweni kaNkulunkulu. Ngesikhathi besuka bethunjwa beBhabheli, uma ubheka incwadi yamaHubo, angisakhulumi noma ngamaHubo 129 yini noma 127, lithi iBhayibheli ngasemfuleni yaseBhabheli, lapho sahlala khona sakhala, lapho sikhumbula iSiyoni. Ubusisiwe umuntu ozaziyo ukuthi sengithunjiwe-ke manje, okwaziyo ukubona ukuthi angisekho eSiyoni, ngoba kukhona abanye abantu abathunjiwe kodwa abaziboni ukuthi bathunjiwe, abaqondi ukuthi sebesukile eSiyoni. Kodwa laba bantu bahlala phansi bakhala lapho bekhumbula iJerusalem, bethi uma bengadumisa uNkulunkulu ulimi lwabo malinamathele olwangeni lwabo. Bethi basicela abathumbi bethu ukuthi masihlabelele elinye lamagama aseSiyoni. Bathi bona siyakuhlabelela kanjani ihubo lukaJehova kwelinye izwe na? Mhlawumbe inkinga yakhe uEzra mhlawumbe kwakuvuka ukuhlabelela, kodwa athi inkinga yami ukuthi ngikwelinye izwe. Ngizohlabelela kanjani ngikwelinye izwe na? Ngingekho eJerusalem, ngingekho la uNkulunkulu engibizele khona, ngingekho kule position uNkulunkulu azokwazi ukuthi mayekhuluma nami sizwane sitholane. Ngesikhathi uAdam noEva sebonile, ufika uNkulunkulu akababoni, ngoba isono siyamsusa umuntu kuposition. Sabasusa nalaba bantu kuposition yabo ebekuyiposition yokuba babe seJerusalem, elirepresenta iJerusalem elisha, ukuthi leyo position uNkulunkulu asibizele kuyona, ileyo ndawo uNkulunkulu asibizele kuyona. Kodwa kumele sibe kulo leJerusalem asisela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba sesitholile ukuthi njengoba sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, kanti siseJerusalem. Kodwa kungenzeka komunye ukuthi noma ethi useJerusalem entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, mhlawumbe usethunjiwe.
mangabe uzibona ukuthi izwi likaNkulunkulu alisekho kimi noma kukhona kungahambi kahle empilweni yami ngithunjiwe, khala kuNkulunkulu njengalaba bantu bakhala amahabhu abo bawaphanyeka emiyezaneni. Ngamanye amazwi izinto zabo zokudumisa babona ukuthi ngeke sikwazi ukumdumisa uNkulunkulu sikule ndawo. Abanye abantu bayamdumisa uNkulunkulu babe beyizoni, abanye bemdumisa bebe besazi kahle ukuthi baphume esonweni. Laba bantu kodwa bathi asikwazi ukuhlabelela, asikwazi ukudumisa uNkulunkulu langamahabhu uma singekho endaweni la uNkulunkulu esibizele khona, la uNkulunkulu owathi into yokuqala wayekhuluma kuAbraham wathi phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakho uyezweni engiyakukhombisa lona. Into yokuqala uNkulunkulu ayikhuluma kumuntu leyo mangaba esefuna ukuthi makabe sendaweni yakhe. No-Israyeli ethunjiwe eseGibhithe wathola amazwi afanayo ukuthi makaphume eGibhithe ayezweni lapho uNkulunkulu embizele khona. Nanzo-ke lento siyafika ku-Ezra useyasithatha lesi sinqumo sokuthi uyasuka kungumhla ka-1 January. Angazi-ke noma usuyishile yini indawo okuyona oyaziyo osuyibonile ukuthi hayibo kanti angikho eJerusalem, angikho esimeni sokudumisa uNkulunkulu, angikho esimeni sokuphakamisa uNkulunkulu. Usuyishile indleyo ndawo. Uma ungakayishiyi bengikuncenga ukuthi thatha isinqumo namhlanje uyishiye leyo ndawo. Uthi noma ke sekungumhla ka7 sekungaseyena umhla ka1 ngizoqala mina umhla ka1 wami namhlanje ukushiya le ndawo engikuyona ngibheke eJerusalem, ngoba ilapho kukhona khona ukuphila, ilapho kukhona khona indawo la ngizomkhonza khona uNkulunkulu. Athi uNkulunkulu imkhuleko enziwa kule ndawo esho ithempeli lenziwa nguSolomoni, abantu abenza imkhuleko kule ndawo uyakuzwa esezulwini. Kusho ukuthi kunemkhuleko umuntu ayenzayo uma engekho endaweni eright uNkulunkulu engezwa esezulwini. Angazi-ke noma usendaweni eright noNkulunkulu. Mhlambe yenye izinto leyo yenza ukuthi uEzra abone ukuthi hayi ngeke kunemkhuleko kungenzeka ukuthi iyathiyeka, ithiwa ukuthi angikho endaweni efanele. Wayeseyathatha isinqumo sokuthi aphume. Angazi ukuthi yini ke wena ekuthumbile, noma uthunjwe izinto zezwe, noma uthunjwe ileli business osuliqala noma usuliqalile, noma ile project yokwakha osuyiqalile, noma yilento noma yini into oyenzayo. Mhlambe lento isiyenza ukuthi uzungasakwazi nokufunda iBhayibheli, isiyenza lento ukuthi ungasakwazi ngisho nokukhuleka, noma ukukhuleka kuvela lemicabango yalento egcwele ingqondo yakho. Izwi likaNkulunkulu nobuba uNkulunkulu abusekho engqondweni yakho, usuyakhuleka nje ngoba usugcina icala, usuyakhuleka nje ngoba uyazi ukuthi vele kumele ukhuleke ngoba ungumntwana kaNkulunkulu, kodwa nokho ingqondo ayisekho, usuthunjwe izinto zezwe. uEzra ke sithola ukuthi ke lapha kuverse 9 njengoba eqale esuka ngomhla ka1 eBhabheli, simthola efika eJerusalem ngomhla ka1 Meyi noma ngosuku lokuqala lwenyanga yesihlanu. Kubonakala sengathi kumthathe ibanga noma isikhathi eside esuka ezweni lokuthunjwa eya ezweni noma endaweni la uNkulunkulu ayebabizele khona kwaseqaleni kusukela kubabo Abraham. Ngoba indlela yokubuyela kuNkulunkulu ilikhuni, sengathi ilona lo angakhuleka ukuthi singafiki isikhathi sokuthunjwa, ngoba kukhona ukubuyela kuNkulunkulu. Angikholwa ukuthi kwakuyibanga elalilide ngaleyo ndlela ukuthi kungathatha u5 months wonke ukuthi umuntu asuke eBhabheli eya eJerusalem. Uma bekunjalo
angikholwa ukuthi iBhayibheli bezokwazi ukubathumba lihambe u5 months wonke liye empini bebezodlala endleleni. Bebezohamba kanjani endleleni? Ngoba bebedinga abantu abazobaphekela, badinga ukudla ngoba phela u5 months wonke akusiyonto encane. Laba bantu ngoba phela bebeza ngempi ukuze babathumbe laba bantu. Bekudinga ukuthi beze bephethe izikhali. Bekudinga ukuthi bazolwa nabo baqonde ukuthi baze empini. Bekudinga ukuthi babe namandla okulwa. Ngesikhathi befika eJerusalem benalawo mandla bebenawo okulwa ukuze bakwazi ukunqoba eJerusalem bephethe izikhali zabo. Kwacaca ukuthi isikhali sabantu abaseJerusalem esiwukhona bukaNkulunkulu asekho. Behluleka bengasenawo amandla okunqoba isitha ngoba vele bese benikelwe esitheni sabo ukuthi mabathunjwe. Uma ubheka incwadi kaJeremiah ukhona la isho khona uJeremiah ukuthi sekuze kwaphela u23 years ebashumayeza uJeremiah kungesiyena yedwa nabanye abaprofeti ukuthi mabaphenduke kungenjalo bazothunjwa. 23 years abantu bengalaleli, abantu bengaphenduki. Kukangakho uthola umbiko wokuthi phenduka, wokuthi shiya lesisono, kodwa ungaphenduki. Kuze kufika isikhathi la uNkulunkulu wethu sekwanele, sekuphelile ke manje, sengiyayenza lento ebengithi angeke ngiyenze uma uphenduka. Sizwile omunye fakazi ukuthi buyela othandweni lakho laqala. Abanye ukuthunjwa kwabo ukuthi nje balahlekelwe uthando lwaqala. Uma ungabuyeli ukuthi angizosusa isibani kuwe, okuthi lo moya engcwele okuzosuswa. Uma ungabuyeli kuloluthando lwaqala, uthunjwe uthando lwezwe, uthunjwe uthando lwezinye izinto, ngoba phela kusho ukuthi kukhona loluthando olureplace loluthando olungaphakathi bekumele lube khona kuwe obelukhona ekuqaleni. Uqalile kancane kancane kwangena uthando lwezinto ezikhona ezweni, kanti loluthando luphushela ngaphandle loluthando lwaqala oluzokwenza ukuthi uNkulunkulu akushiye. Mangabe kushiya mhlambe lo myalezo wanamhlanje usho khona lokho ukuthi buyela kuNkulunkulu, sisekhona isikhathi, usenokumuzwa uNkulunkulu, usenethuba, usenenhlanhla yokulizwa izwi likaNkulunkulu. Ngoba siyeza isikhathi lapho umuntu engeke abe nenhlanhla yokulizwa izwi likaNkulunkulu. Ngidlule endleleni la ngaphazamiseka ku freeway, ngathola i-traffic jam. Angaqonda ukuthi kwenzakalani. Mangidlula ngithola ukuthi kunezithuthu ezithwezi khona nezimoto ezosizo lokuqala nomuntu olele ebembathise uplastic la bekumele ngabe khona ikhanda ngilibonanga ikhanda. Into engihluphe kakhulu makushona umuntu kuba ukuthi uye kuphi lo muntu, ngoba lo muntu akasenalo ithuba lokuphenduka, akasakwazi ukubuyela emzimbeni wakhe. Mayengasakwazi kusho ukuthi siphelile inhlanhla kuye. Mina nawe sisenenhlanhla, ngakho ke kusibiza ukuthi masimlalele uNkulunkulu. Ngoba indlela yokubuyela kuNkulunkulu elikhuni, indlela yokubuyela endaweni kaNkulunkulu elikhuni kakhulu. Kwabathatha izinsuku ezimbalwa uma behlaselwe indlala, uJakobe nenzalo yakhe bewelele eGibhithe, mhlambe kwathatha usuku olulodwa ngaso, kodwa angikholwa ukuthi kwathatha izinsuku ezinhlanu. Ngikholwa ukuthi mhlambe kwaba u2-3 days noma ngaphansi. Kodwa mase bebuyela back ezweni lesethembiso kwathatha 40 years.
and mase bebuyela ezweni lesethembiso endleleni sekunezitha. Umbuzo uthi ngesikhathi besuka eKenani beya eGibhithe izitha bezikuphi? Yini izitha zingabavimbi ukuya eGibhithe? Ngoba vele kuyinhloso yesitha ukuthi iya eGibhithe. Kulula ukuwela esonweni, ungawela esonweni ngeminute noma ngaphansi. Ngama-second noma nge-second ungawela esonweni. Kodwa ukubuyela kuNkulunkulu kungumzukuzuku. Uqala kube nokuxabana engqondweni yakho noma enhlizweni yakho ukuthi ngizosivuma kanjani lesono. Ngizoyiqala kanjani lento? Uhambe uyofuna idate yokuvuma isono. Uthole mhlawumbe ukuthi uzoyithola emva kweminyaka. Ngoba kulukhuni ukubuyela eJerusalem. Sengathi ungahlala manje ebukhoneni bukaNkulunkulu ungaphumi, ungasuki kuNkulunkulu. Ngoba ukusuka kwakho kuNkulunkulu kuukuphuma kwakho eJerusalem elisha. Kuukusulwa kwegama ebelibhaliwe eJerusalem elisha. Bekungakuncenga ukuthi ungasuki kuNkulunkulu ngoba kulukhuni ukubuyela kuNkulunkulu. Abanye bayazama kodwa kusabuyeki. Bayazama kodwa kulukhuni. Bengathi mina hlala kuNkulunkulu. Hlala emkhulekweni. Uhlale ezwini. Ngoba lisitshela kanjalo uHubo 119 verse 11 ukuthi ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Yilokho kuzokusiza ukuthi izwi likaNkulunkulu lihlale kuwe ulilonde. Into moyilondile iba kuwe uyayilonda uyigonothe ingasuki kuwe. Ngoba once lasuka izwi likaNkulunkulu kuwe ukusuka kukaNkulunkulu lokho. Mayise sukile uNkulunkulu kuwe iBhabheli lizokuthumba. Kwabathatha isikhathi eside kwaIsrael. Abakwa-Israyeli noma amaHebheru ukuphuma eGibhithe. Kwabiza ukuthi makube ne-intervention kaNkulunkulu. Nayo le intervention kaNkulunkulu ayilula. Noma isiyenzeka. Kwabiza ukuthi uNkulunkulu avuse uMose. Kodwa makuvuka uMose kwabiza ukuthi makufa abantwana. Kwabiza ukufa ukuchitheka kwegwezi noma ukufa kwaqala ekuvukeni kukaMose. Ekuvukeni kwenceku kaNkulunkulu ukuze kusindiswe laba bantu. Kwalinda ukuthi uMose akhulaza bemdala. NoMose kwadinga ukuthi alinde izwi likaNkulunkulu. Angagijimisa ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu singakashaya isikhathi noma kungekabi yilesi sikhathi noma le ndlela kaNkulunkulu. Esena 40 years uMose ngiyakholwa ukuthi kwakusenhlizweni yakhe ukuthi kumele ngibakhulule laba bantu. Wazama ngendlela yakhe wazwabulala. Kwaphuma isidumbu. Ngenxa ukuthi uzame ngendlela yakhe kwambiza ukuthi makabaleke abalekele kwenye indawo ngoba uyabona ukuthi sezofa sebezwile abantu. Kwathi lapho uMose eyedwa ezalusela izimbuzi kamkhwe wakhe uJethro. Kwayila uNkulunkulu ekhuluma naye 40 years later. Ukuthi manje usuzoqala umsebenzi engikubizele wona. Esengasenawo amandla obusha. Esengeke akwazi ukwenza izinto ngendlela yakhe, esedinga ukuthi adepende kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Ngoba ukuze wenze umsebenzi kaNkulunkulu udinga ukuthi udepende kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Base kwadinga ukuthi nokuphuma kwabo number 1 kwaba ngumzukuzuku ukuthi isitha esibathumbile sibadedele. Kuba ngumzukuzuku ukuthi uSathane akudedele. Ngeke avume uSathane ukukudedela. Ngeke avume uSathane ukuthi uhlukane nalesi sono. Ngeke avume uSathane ukuthi usuke kulento kuyona ekuthumbile.
kwaze kwabizwa ukuthi makufe amazibuko aseGibhithe noma amazibulo aseGibhithe. Mayesefile into yokuqala kwamele ukuthi yenzeke ukuthi makuchitheke igazi, makuhlatshwe, kwenziwe iphasika, makube nephasika kuqala ukuze laba bantu ezibhebheni zeminyango yakhona noma eminyangweni yakhona ugcotshwe igazi ukuze ibone ingelosi ukuthi ubani ezombulala noma cha. Kwaye lapho ke bekwazi ukuphuma khona. Uyabona ke iprocess yokuphuma eGibhithe, iprocess yokuphuma esonweni ukuthi ilikhuni kangakanani, angazi ukuthi kwathatha isikhathi esingakanani noma inyanga noma unyaka ukuze uFaro avume ukubadedela. Ukudedelwa nje kukodwa, singakakhulumi ukuthi indlela yona ithatha isikhathi esingakanani. Ukudedelwa nje, njengoba bahlala eBhabheli 70 years, kwathatha iminyaka eminingi kakhulu ukuthi badedelwe eBhabheli. Sebededelwe sekumele bahambe uhambo lwabo olokubuyela ezweni lesethembiso, ngoba uNkulunkulu unezindlela zakhe. Isaiah 55 verse 8 uthi uNkulunkulu indlela zakhe ziphakeme ayifani nezithu, nemicabango yakhe ayifani neyethu. Ngiyakholwa ukuthi omose bacabanga indlela enqamlelayo ukuthi hayi nanzi indlela esizohamba ngayo. Wathi uNkulunkulu no, anikwazi ukuhamba ngaleyo ndlela ngoba kungase nihlangane namaFilisti kuleyo ndlela, izitha zenu, bese nikuphela amandla nibuyele eGibhithe, ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi ubuyele eGibhithe. Yikho ezokhola ngeyakhe indlela, hayi ngeyakho indlela. Yebo wena uthi ezweni lesethembiso, kodwa uhamba ngendlela yakho noma kaNkulunkulu na. Ngoba uma ubhekisisa kahle lapha kuverse 9 uthola ukuthi ingxenye yesibili wafika eJerusalem ngokwesandla esihle sikaNkulunkulu wakhe esasiphezulu kwakhe. Uyabona ukuthi uEzra lo ufika eJerusalem ngokwesandla esihle sikaNkulunkulu, uyofika embusweni kaNkulunkulu ngokwesandla esihle sikaNkulunkulu. Ngakho ke ungavumi ukuthi lesi sandla esihle sikaNkulunkulu sikudedele, ngoba masikudedele kuzokwenza lokho ukuthi ungafiki eJerusalem. Baningi kwaIsrayeli abafela endleleni ngenxa yokuthi bavume ukuthi isandla sikaNkulunkulu sibadedele. Lokho kwabenza ukuthi mabangafiki ezweni lesethembiso. Nawe uma uvuma ukuthi isandla sikaNkulunkulu sikudedele, ngeke ufike eJerusalem. Uma ubheka uEzra 8 verse 22 sisakhuluma ngesandla sikaNkulunkulu, kuthiwa ngokuba nginamahloni ukucela enkosini impi nabamahashi ukuba basisize ezitheni zasendleleni. Uyabona ukuthi endleleni kunezitha, endleleni ebuyela eJerusalem kunezitha, kodwa azitholakala izitha endleleni esuka eJerusalem ikhiphela ngaphandle, ngoba vele ususwe isitha ukuphuma eJerusalem. Yikho kungahlangani nezitha uma uphuma eJerusalem, kodwa uma usubuyela khona uhlangana nezitha. Ngokuba sasikhulumile enkosini sathi, isandla sikaNkulunkulu wethu siphezu kwabo bonke abamfunayo ukuba kube kuhle. Yezwa ke, isandla sikaNkulunkulu siphezu kwabo bonke abamfunayo ukuba kube kuhle. Sithola lapha kuEzra usahluko 7 verse 9 ukuthi isandla sikaNkulunkulu kaEzra sasiphezu kwakhe. Ngalokho waphumelela ukuthi afike eJerusalem.
and simthola la esekhuluma ukuthi isandla sikaNkulunkulu siphezulu kwalabo bantu abamfunayo uNkulunkulu abamfunayo ukuba kube kuhle. Bamfunela labo bantu ukuthi kube kuhle and ukuba kuhle kubo laba bantu ngoba benze njani? Bamfunile uNkulunkulu. Bahlala bathi umuntu noma yedwa athi uNkulunkulu akabonwa ngamehlo enyama. Njengoba ngabona ngamehlo enyama nje kumele ngiye kumoya, ngibe kumoya ukuze ngimfumane. Ngithi ngokuba sesimeni sikamoya ngimfune ngaleyo ndlela. Angikwazi la emhlabeni ngezinto zasezweni ngimthola uNkulunkulu. Angikwazi ukumfuna ngendlela yasezweni. Yikho ke uzothola la maqhubeka lapha ku verse 22 kepha amandla akhe nentukuthelo yakhe kuphezulu kwabo bonke abamshiyayo ukuze bathunjwe. Amandla kaNkulunkulu enza ukuthi bathunjwe nentukuthelo kaNkulunkulu ngoba babemshiyile uNkulunkulu. Yileso sizathu-ke kodwa lawo Ezra simthola esizwa ukuthi bafakazela inkosi yasePeresiya ukuthi uNkulunkulu uphezulu kwabamfunayo and bakhombisa phambi kwenkosi ukuthi bamfuna manje sebenamahloni ukuthi hey nasi sitha ngala. Sibhekene nesitha manje. Asazi sokwenze njani. Aqhubekele phambili. Mhlawumbe wacabanga ukuthi hayi ngcono ngiyokhuluma nenkosi ukuthi isicelo silethele impi ezokwazi ukuthi siphelekezele ukuze sifike eJerusalem. Qaleke sibe umuntu othemba lokumuntu. Bebezobe sebethembe umuntu. Kodwa la basizwa besindiswa ngobufakazi babo. Ukufakaza phambi kwenkosi ukuthi siyamfuna lo nkulunkulu and isandla sakhe esiphezulu kwethu. Manje sebeyacabanga manje. Masibuyele enkosini, inkosi izothi wait a minute. Kanti bengithi ngifuna uNkulunkulu. Ngimthumele eJerusalem nje ukuthi hambani ngokwesandla sikaNkulunkulu. Bengithi ngifuna uNkulunkulu kanti njani nimfuna uNkulunkulu? Angithi nina nitheke kimi. Isandla sikaJehova siphezulu kwabo bonke abamfunayo. Manje animethembeni noNkulunkulu wenu. Isandla sikaJehova asisekho yini phezulu kwenu. Yini ukuba wesabe mohlangana nesitha? Yini ukuba ube novalo? Yini ukuthi wesabe ukuya ezweni lesethembiso noma eJerusalem lapho uhlangana khona nesitha? Yini ukuthi uthemba umuntu, uthemba abantu kunokuthemba uNkulunkulu? Ngoba uzilandela isiqalekiso ngalokho. Kanjalo futhi uma uzobheka impilo kaJakobe. uJakobe uba nenkinga nomfowabo ngoba uNkulunkulu uyazenza lezi zinto. Mayesefuna ukukhipha endaweni la ebona khona ukuthi uzoba nenkinga khona noma uzomshiya khona, wenza izinto kwesinye isikhathi ezibhlungu ezizokwenza ukuthi uphoqeleke ukuthi iphuma. Yenzeka lento kuJakobe. Waxabana nomfowabo, kwambiza ukuthi makabaleke. Mayibaleka ubalekela kuboka mawakhe. Mayifika khona nakhona uyakhula uxabana nomkhwe wakhe. And mayixabana nomkhwe wakhe kwamenza ukuthi maka uNkulunkulu akakhulume kuyena athi buyela ezweni laseKhenani. Manje inkinga mayethi ubuyela ezweni laseKhenani okuyizwa bizwe kulona kunesitha lapha. Umfowabo Ezra uzobuyela kanjani? Ngoba njalo uma ubuyela ezweni la ubizelwe khona, omuyele buyele bungcwelele isitha na kanjani sizohlala sikhona sivimbile. And kumele ukuthi ubhekane naso. And ngeke ubhekane naso lesi sitha isandla sikaJehova singekho phezulu kwakho. Ngoba ngeke ufinyelele lapho uthi uyakhona. Uthema ihamba ngokaGenesis 32 esesendleleni sekumele wele umfule esebona ukuthi sekubhekene nesitha ngqo manje. And
ngiyadinga ukuya kule ndawo ngoba uNkulunkulu ngibizele kuyona. Kodwa manje inkinga inyama yami noma umzimba wami ungitshela ukuthi ngizoya kanjani ngoba nasi sitha. Ngizokwenza njani? Kwambiza ukuthi makabize uJehova. Kwambiza ukuthi makawelisele yonke into. Ngamanye amazwi kwambiza ukuthi makavume zonke izono zakhe. Abese abhekane noJehova ngqo. Abhekane noNkulunkulu ngqo. Mayebhekene noNkulunkulu wathi ngikudedeli, angeke ngiyobhekana nesitha sami ungekho kimi. Ngifuna isibusiso sakho oqala ukuze ngibhekane nesitha sami. Ngeke ubhekane nesitha sakho uNkulunkulu engekho kuwena. Uma ubheka lapho kuEzra 8 kuverse 21 uzothola lapho ukuthi ngase ngimemezela khona ukuzila ukudla ngasemfuleni iahava ukuba sizithobe phambi kukaNkulunkulu sizifunele kuye indlela emhlophe thina nabantwana bethu nemfuyo yethu yonke. Uyabona ke la uEzra uyabona ukuthi naye usendleleni ubhekene nesitha. Manje uzokwenza njani? Nomcabango wokubuyela enkosini eceleni amasosha uyafeyila. Mayizibheka yena nalaba hamba nabo abanawo amandla okunqoba lesi sitha. Lesi sitha sivimbe endleleni ukuthi bangafika eJerusalem. Isiphi isitha esivimbele endleleni ukuthi ungafika eJerusalem? Uyasazi yini lesi sitha? Uma ususibonile wenze njani ke wena? uJakobe wawelisa konke. uEzra wamemezela ukuzila ukudla naye wazila ukudla. Ngoba ezibona ukuthi akanamandla. uJakobe wayizibona ukuthi akanamandla kunoEsawu. uEzra wabona yena ukuthi nebaba noma nalabo abantu abahamba nabo abanawo amandla okubhekana nalempi esendleleni. Ngoba isitha siyinkinga. Inkosi yasePersia yona bebusa umhlaba ngaleso sikhathi. Noma bekubusa inkosi kuyi-instruction yenkosi ukuthi uNkulunkulu ababizele eJerusalem mababuyele khona. Kodwa isitha savuka endleleni. Kwavuka bona laba abantu ababuswa yiyona lenkosi. Ngoba isitha sizovuka endleleni. Noma simazi uNkulunkulu ukuthi unamandla okusindisa kodwa isitha sizovuka endleleni. Sivimbe nje ukuthi umuntu angangeni eJerusalem. Nanzu into esilwa nayo. Ngesikhathi bethunjiwe bese eBhabheli asizwa isitha silwa nayo. Asizwa futhi eBhabheli kukhona la behlukunyezwa khona, beshaywa khona. No. Ngoba ngisho naseGibhithe ukuhlukunyezwa kwabo kuqale ngoba nakho uNkulunkulu eseqala umsebenzi ukuthi abakhiphe. Ngesikhathi uNkulunkulu akawuqala lo msebenzi uNkulunkulu wahamba iminyaka benethezekile eGibhithe. Kodwa kwanele kwaqala isikhathi la uNkulunkulu ezoqala khona umsebenzi. Yaqala khona ngoba isitha asifuni ukuthi abantwana bakaNkulunkulu baye eJerusalem elisha. And uma siqhubeka lapha kuverse 10 sithola ukuthi ngokuba uEzra wayebhekise inhliziyo yakhe ukufuna umthetho kaJehova nokwenza nokufundisa izimiso nezahlulelo kwaIsrael. Kodwa ke bengithanda ukukhuluma ngoverse 10 kodwa angithandi ukuthatha isikhathi eside. Ngicabanga ukuthi asime lapho. Angazi ke noma sizobe siqhubeka kuverse 10 noma kuzokwenzakalani angazi. uNkulunkulu owaziyo, uJesu Kristu oyinkosi. Ngicela umama uKhumalo asivalele ngomkhuleko asibusisele izwi. Emuva kuneyigodi, emuva kunezifo, sifa amandla uNkulunkulu ukuthi sibheke phambili.
ngoba thina ngokwethu angeke sihambele wena umbheka. Ngakho siyakudinga uNkulunkulu empilweni zethu. Yiba kanye nathi ngegama likaJesu Kristu. Ngicela-ke sisho iculo lokudumisa bese-ke sizosho isibusiso. Glorify your